Uhlelo obulubukele lukhokhelwe abangani nebandla lika Joyce Meyer. uNkulunkulu uzokubonisa izinto ongazenza. Uma ufunda izwi, kumele wamukele ukuthi lakho akulona elabantu abathile, kodwa zonke izethembiso ezwini ngezakho. Ezakho zonke. uNkulunkulu ufuna ukukubusisa. uNkulunkulu ufuna ukukukhuphula, ufuna ukukuphakamisa, ufuna ukukusebenzisa, ufuna ukukusindisa. Amen. uDeuteronomy 1 verse ka-20. Ngase ngithi kini, senifikile entabeni yama-Amori, uJehova uNkulunkulu wethu asinika yona. uMoses losho kanje: Bhekani, uJehova uNkulunkulu wenu ulibekile izwe phambi kwenu, khuphukani nilidle, njengalokho uNkulunkulu wakoyihlo wakhuluma kini, ningesabi, ningapheli amandla. Nasondela kimi nina nonke nathi, masithume amadoda phambi kwethu kuba asihlolele izwe, asibuyisele izwi ngendlela esimele ukukhuphuka ngayo, nangemizi esiya kufika kuyo. Lento yabanhle emehlweni ami, ngathatha kini amadoda 12, kwaba indoda ngayinye kuleso naleso sizwe. Athatha ngezandla zawo ezithelweni zezwe, azehlisela kithi, asibuyisela izwe, athi yizwe elihle uJehova uNkulunkulu wethu asinika lona. Buka iverse 26, nokho anithandanga ukukhuphuka. Nahlubuka esiyalezweni sikaJehova uNkulunkulu wenu. Anginasikhathi sokunibonisa konke lokho. Banquma ukuthi manje sesakhuphukela kuleli izwe. uNkulunkulu wathi cha, ningabisaya ke manje ngoba ngisekho kini. Nenqabile ukulalela umlalelo wami. Base behlala emngceleni wezwe lesethembiso ngesikhathi uNkulunkulu ethi mabangene. Abakhuphukanga, abamlalelanga uNkulunkulu. Bazulazula iminyaka ewu-38 ehlane. Abaningi babo bafela lapho. Manje ngifuna ukunifundisa isifundo esincane. Uma uNkulunkulu ethi khuphukela kuleli izwe, uma uNkulunkulu ekutshela ukuthi isikhathi sokubhekana nokuthile, ikhona into ofanele ubhekane nayo. Ngeke uhlehlisele ukwenza ngesikhathi sakho, noma ngesikhathi lapho ucabanga khona ukuthi kuzoba lula, noma ngesikhathi ocabanga ukuthi usuzilungisele, ngoba ukuzikhethela kwakho kungenza ukuthi ungenzi lezo zinto uNkulunkulu angekho kuzo. Kufanele sifunde ukuthi uma uNkulunkulu ethinta izinto ezimpilweni zethu, kumele siqaphele. Uma uwazi ukuthi uNkulunkulu usebenza ngawe kuloko kubo kwenzayo, kulungisa. Uma wazi ukuthi uNkulunkulu usebenza enhlizweni yakho ungakwazi ukuxolela, qondana nakho. Ungabeki izaba zokuthi kunzima kangakanani ukuxolela abantu. Ngizokutshela ukuthi kuyini ebukhulu ukuzonda abantu. Lokho kunzima kudlula ukuxolela abantu. Ukuxolela kunenzondo nobubi nokuzisola. Ugcwele lowo poison ngaso sonke isikhathi. Uma uNkulunkulu esebenzisana nawe kokubo kwenzayo, uma uNkulunkulu ebeka ingalo yakhe, asikho nesidingo sokucabanga ukuthi ngeke ukwazi ukwenza, ngoba uNkulunkulu ngeke akunike ijoka ongekwazi ukulithwala, kodwa kufanele ukholwe. Ngahlukunyezwa ngocansi ubaba ongizalayo ngokocansi isikhathi eside, ngesikhathi ngibaleke ekhaya. Ngangicabanga ukuthi ngihlukene nalenkinga. Ngangazi ukuthi lenkinga iphila kumina, yakhile emoyeni wami, nasemqondweni wami, emoyeni wami, ngentando yami, yaba nomthelela kubo bonke ubudlelwane engaba nabo. Izimfihlo zakho zizokugulisa. Uma uNkulunkulu ethi isikhathi sokuvuka emaqandeni. Hayi-ke umshado wami oqala kwakuyinkinga. Ngashada nomuntu wayeneyinkinga elingana nezami. Uma zazi ngeziningi ukudlula ezami, ewuthathile ehamba nabanye abantu besifazane. Akuzange kusebenze. Iminyaka emihlanu ngihleli kule nkinga nomntwana oyedwa. Ekugcineni ngabona ngcono ngidivorce, wabhadla ejele. Ngase ngihlangana noDave, owayesindisiwe, insizwa yomluthela egcwele umoya ongcwele. Ngintshelile izolo efuna unkosikazi othandazayo,
eyisoka elinentombi ezintathu ezama ukukhuphukela kulelizwe. Elibona ngamehlo kamoya futhi ezimisele ukukhuphukela kulona ke nginitshele. Uyazi ukuthi akekho noyedwa ezintombini zakhe ezawemfanele. Wahlangana nami ngigeza imoto kamama ngaphandle. Wabona uPhumalanga Scott ofaka isikhindo bophe nephondo ngizibhemela ugwayi futhi ngiziphuzela noma ngingasakhumbuli kahle ukuthi ngangiphuzana. Wathi, "Hey, ungazogeza imoto yami usuqedile ngathi wensizwa uma ufuna imoto yakhe ehlanzekile washe ngokwakho." Uthi uDave into yamfikela kwaba ukuthi nangu nkosikazi wami. Sengathi kukabili ngenza ukuthi wayezihlanyela noma ke wayeholwa umoya oyingcwele. uDave ungikhiphe kathathu kwalandela umshado. Kwakufanele asheshe ngaphambi kokuba abone inkinga azifaka kuyo. Sashada emasontweni amathathu. uDave wangibuka wathi yini inkinga yakho? Ngangazi ukuthi nginenkinga. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyinkinga, ngangazi ukuthi nginenkinga. Mhlawumbe nale nkinga ebambene nayo awuyazi ukuthi inkinga yakho. Nawe ubuka umabona kude, ngithi mhlawumbe nawe inkinga yakho. Ucabanga ukuthi inkinga iqondene nalezi momondi ezigcwele kule nkomfa. Eqinisweni ngikhuluma nawe. Konke lokho engikwenzayo ngikwenzela wena. Ngikutholile. Ngeke ulale neremote embhedeni ungazazi nokushintsha i-channel ngoba usazongibona kule enye. Ngeke ungibalekele ekseni uma ubuka umamana kude uzongithola. Ngangingazi ukuthi nginalezi zinkinga. Mina noDave saye esontweni. Ungumuntu othanda uNkulunkulu, ngiyamthanda nami uNkulunkulu, ngikholwa kuJesu, ngizelwe kabusha, kodwa ngangingabhekene nezinkinga zami. Kodwa ngesinye isikhathi saye esontweni sathola inkosikazi yayithula ubufakazi, ikhuluma ngokuhlukunyezwa kocansi ubaba wayo. Indaba yakhe yafika encamashine yami futhi ingisabisa. Kodwa wayesombulula ngokuhlukile kunami. Wahamba wayoba yiyengandoda waba nezinkinga eziningi, wahlangana nendoda yazana noNkulunkulu, waveza indlela uNkulunkulu akhuluma ngayo naye, wabhala nencwadi. uDave wangithengela lencwadi. Ngalesikhathi phela wayesazi ukuthi ngahlukunyezwa, ngamtshela okwenzeka. Wanginika lencwadi ngosuku olulandelayo, ngayivuya lencwadi ngaqala ukufunda indaba yakhe. Uma echaza izinto ezenziwa ubaba wakhe, zazifana ncimishini nalezi ezazenziwa ubaba wami, ngezwa ubuhlungu. Amen. Ngoba ngangivalele konke okwenzeka empilweni yami, ngangafuni ukubhekana nakho. Ngalahla incwadi ngathi ngeke ngiyifunde lencwadi. Ngezwa umoya oyingcwele ukhulumela phansi kodwa ngokujulile. Isikhathi. Mhlawumbe uNkulunkulu uzosho lawo mazwi kwabanye benu kulobu busuku noma kulabo ababukela iTV nabalalela iCD. Isikhathi sokuyeka ukuzulazula ezintabeni nokugxeka abanye abantu ngezinkinga zakho. Ugxile kosekwadlula ngaso sonke isikhathi, ungabi nombono ngomuhle ngekusasa. Ake nginitshele futhi, noma ngabe wehlelwe yini empilweni, noma kwenzekani empilweni yakho manje, ngeke kube isithiyo sentokozo uma umbono wakho ngekusasa ucacile. Omunye umqondo ongemuhle ucabanga ukuthi kufanele wenzelwe. Esikhathini samanje lokhu sikubiza ngomqondo wokwenzelwa. Kunomuntu okufanele angilungiselele inkinga engizifake kuyona. Kunomuntu okufanele enze lokhu, hayi mina. Omunye umuntu kubizwa ngokuthi angizikhathaleli. Lalela, ile nkinga esibhekene nayo esikhathini samanje. Isikhathi sokuba sivuke emaqandeni.
Uthi okwenzeka kwakungelona iphutha lami, kunjalo vele kwakungelona okwenzeka kumina kwakungelona iphutha lami. Kodwa kwenzeka, futhi okwenza ngalokho yijoka lakho. Kunjalo. Kwangelona iphutha lami ukuthi ubaba wami angihlukumeze ngokocansi, kwakungaphezu kwamandla ami, kwangelona ijoka lami. Kodwa kwakuyijoka lami ukuthi ngithathe izwi likaNkulunkulu, ngithi ngiyakholwa. Ngiyeke ukukhalaza nokuzizwela ukubekwa kwedlule, ngibe nemicabango emibi. Kwakuyijoka lami ke lelo. Akufanele ngilinde omunye umuntu angithwalele ijokwa lami. Kwakufanele ngilalele uNkulunkulu ngenze intando yakhe. uMateyu 20:16 uthi baningi ababiziwe kodwa bambalwa abakhethiwe. Baningi ababiziwe kodwa bambalwa abakhethiwe. Ngikholwa ukuthi kunabantu abaningi ababizelwe ukwenza izimanga. Izwe bekumele libuke amakholo limangale. Kunjalo. Kufanele sibe amaqhawe esizwe. Abantu abafuna amaqhawe. Bafuna abantu abazoba izibonelo, bafuna abantu abazobatusa, abantu abazobaholela okuhle. Zonke izingane zithanda umdlalo wokuba amaqhawe. Abazukulu bami abancane banezingubo zamaqhawe ongase uwacabange. Nami sengaze ngaba nazo ukuze ngibe iqhawe labo. Nginekepisi lamaqhawe, nginojeyo omkhulu emuva nomusho ocwebezelayo. Uma siveza uJesu ezweni njengesibonelo, bazokhuthazeka, babe nethemba. Abaningi babiziwe, bambalwa abakhethiwe. Abaningi babizelwe ukwenza izimanga, bambalwa benza izimanga. Kungani? Akugcini ngobizo. Uqala ubizo, kulandele umsebenzi, ukuzinikela bese kuba ukungahlaleli emuva nokwenza konke owabelwe khona. Abantu abaningi babizelwe ukwenza izimanga, kodwa imiqondo ayivuthiwe. Sinemicabango engemihle ngezinto zikaNkulunkulu asibekele zona. Sonke sinamathuba alinganayo. Sonke sinamandla kaNkulunkulu, kodwa akekho ozimisele ukudlala indima yakhe. Amen. Into esingeke sidlulisele komunye umuntu, ngingathanda ukudlulisa, kodwa kuyijoka lami ngeke ngilidlulise. Amen. uJoshua esahluko 1, ivesi lokuqala ukuya kwelesithathu. Uzothola eziningi izinto ezazifana nalezi zinto eziningi engikhuluma ngazo kule ncwadi. Lesi isahluko 17, ukuba sehlane ngokomqondo kwesibili khona ozongenzela. uJoshua 1, u1 kuya ku3. Sibona lokhu. IBhayibheli lithi ngemuva kokufa kukaMoses isisebenzi senkosi, uNkulunkulu wathi kuJoshua indodana kaNuni owayengamele uMose, uMose isisebenzi sami sifile. Ngiyawathanda lamazwi ngoba uma ukwazi okwenzeka ngaphambi kwalokhu, kungani uNkulunkulu etshela izwe ukuthi uMose ufile, uJoshua uyazi ukuthi uMose ufile. Bamzilele izinsuku eziwu-30, ingoba kwakukhona izinto ayezifaka kulokhu ezingazange zibekwe kalula kuloko kwakubhaliwe. Manje kwakushuthi sekuyisikhathi sokuthi uthathe ijoka. Uyabona, uMose wabenzela konke abantwana bakwa-Israyeli, ephendukela bona. Abazange baphenduke ezonweni zabo. Uma bonile uMose beguqa ngamadolo athandaze kuNkulunkulu kuba ngababulali. Enye into okufanele siyazi kulobu busuku ukuthi mhlawumbe izindlela ezinye esenza ngazo izinto zakudala sezafa. Lolu usuku olusha. uNkulunkulu uthi lesi isikhathi sokubhekana nezinto
Isikhathi sokuthwala ijoka elisha. Isikhathi sokuyeka ukuhlehlisa izinto uzenze ngesinye isikhathi. Isikhathi sifikile. Amen. Obani abakhathele kuzulazula entabeni. Uma ukhathele kuzulazula entabeni, kukhona lokhu okusele. Indlela esele ukuwelela ngaphesheya. Ungizwile? Indlela kuphela ukuwelela ngaphesheya. Umose ufile. Vuka. Kusho ukuthi vuka emaqandeni. Wela iJordani nabo bonke abantu niye ezweni engiyakunika lona. Futhi engikuthandayo. Noma ikuphi lapho nibeka unyawo lwenu khona, nginabele khona. Nako-ke, ngabe ukhona okubonayo lokhu? Kuningi okungaphambi kwami engikubona ngamehlo ami ethemba. Kodwa ngeke ngikuthole uma ngimi emngceleni wezwe lesethembiso, ngikhaliswa ubunzima. Sithengiwe ngegazi lendodana yakhe, isenzele umhlatshelo. Manje uthi qonda khona wamukele indawo ozobeka unyawo lwakho kuyona ngikwabele yona. Amen. Ngeke ngime bese ngithi ngifuna ozongenzela. Kufanele ngithandaze. Niyazi ukuthi kwenzekani ngomthandazo. uNkulunkulu ukwambulela okufanele ukwenze. Angikuphinde lokho. Kwesinye isikhathi uma uthandaza uNkulunkulu kwambulela okufanele ukwenze. Siqhubeke nomthandazo, sizitshela ukuthi uzokwambula okunye. Nkulu, iphi injabulo yami? Kungani ngingayitholi intokozo? Dukuduku. Ukhumbule ukuthi kunalomuntu omphathe kabi. uNkulunkulu uthi kufanele uxolise, kufanele uzehlise ubatshele ukuthi wonile udala uxolisa mina kodwa ngeke sengikwazi. Uyazi uma uthandaza uNkulunkulu kwambulela ukuthini. iBhayibheli lithi buka intuthane. Ayinamqaphi, ayinamsizi. Kodwa isebenza kanzima, yenze kufanele. Ngiyabathanda abantu abenza okulungile ngaphandle kwempoqo. Uyakwazi ukuzigada, uziqalele into, wenze okulungile noma ngabe kungaphandle kwempoqo, noma wenza okulungile nofisa ukwenza ngempoqo. Nganginomfowethu onjalo, sewadlula emhlabeni bandle. Ngangimshiya ngeminyaka eyi10, sasibabili nje vo. Ngoba sisakhula ziningi izinto ezazisehlele. Wajoyina umkhosi wamanzi eneminyaka ewu17. Wayesempini yaseVietnam wangena shiya ezidakamizweni. Akalungelwanga lutho empilweni, sazama ukumsiza. Wayehlala noDave nami eside isikhathi emsebenzini ngoba ngimvusile. Enze ngimtshela khona. Uma sifunda iBhayibheli naye ahlale phansi alifunde. Mshiye yedwa, akukho nokukodwa azakwenza. Amen. Okubuhlungu kakhulu ukuthi umfowethu obekufanele abe ingxenye yalokho, ahamba amazwe, asiza abantu emhlabeni wonke jikelele. Wagcina ngokufa kwesinye isiganga sesakhiwe eLos Angeles eminyakeni emithathu edlule ngezikhathi zikaKhisimusi. Akusho lutho ukuthi umuntu uphila emndenini onjani ngoba udadewabo ungumfundisi. Uvela ku-TV, ungumvangeli osiza abantu emhlabeni wonkana, lokho akuzange kumsize. Kwakufanele athwale ijoka lakhe. Ngeke uphumelele ngethemba labanye abantu, akusho lutho ukuthi umama wakho uyakholwa, kufanele ukholwe ngokwakho. Amen. Akekho ozokwenzela.
Isikhathi sokuqina idolo uthi ngizothatha le ndawo kaJesu owangifela. Uma kunomuntu ozothola lokhu uJesu akufela, imina lowo. Kunezinto eziningi ezinhle ezwini lenkosi ezisifundisa ngokuyijoka lwethu. Ungazitsheli ukuthi uzothwalelwa ijoka lakho. Abantu abajabula kakhulu emhlabeni abantu basebenza kakhulu. Eqinisweni ngiyazi inkinga enginayo. Uma ngingahlala phansi ngizibale lezi nkinga wena uzobala eziyishumi kodwa anginaso isikhathi. uNkulunkulu uthi kunezinto kufanele uzinakekele, uzithandazele lezi zinto. Sizinakekele, usizo omunye umuntu kungenzeka ube usizo. Uyazi ukuthi yini eyisimanga empilweni yami? Kwesinye isikhathi angilitholi ugcobo likaNkulunkulu lokusombulula ezami izinkinga. Angikwazi ukuzisiza. Angikwazi ukuzisiza ngokwami. Uma ehlulwa ukuzisiza, tshela omunye umuntu uzothola isivuno kweyakho impilo. Impilo inzima. Inzima kakhulu. Inzima kakhulu. Ngikhathalela ukuzwa abantu besho lawa mazwi. Kunzima ukuxola. Enza konke kube lula kumina Nkosi, ngiyahluleka, ngeke kulunge. Ngeke kulunge. uDeuteronomy 30:11 Lo myalelo enginiyala ngawo awukho nzima. Akukho nzima ukuwulandela. Lo myalelo enginiyala ngawo awukho nzima. Ningasho namhlanje uthi noma yini uNkulunkulu afuna ngiyenze ngizoyenza. Abanye bena abazihluphi nokusho lokhu. Wonke umuntu akathi noma yini uNkulunkulu acela ngiyenze ngizoyenza. Akukho kunzima enkosini. Konke kuyenzeka enkosini. Kodwa uSathane uyanyenyeza izindlebeni zakho ukufaka imicabango emibi. Lokho akusoze kwaguquka. Sekwenzeka iminyaka eyi12 akushintshi. Khohlwa ilokho. Akukho kuhlo kuye kwenzeke kuwe. Kulapho kufanele uthi angeke ngilahle ithemba. Akukho kunye ongakwenza ngaphandle kokubambelela enkosini. Yini enye ongayenza? uJohn Wesley obabaza esizwa ngaye futhi esimthandayo. Nakhu engikucaphune kwi-diary yakhe. Ngesonto mhla zinhlanu kuMeyi ekuseni uShumayela eSt Anne bamcela ukuthi angaphinda abuye. Ngesonto ntambama mhla ka5 kuMeyi uShumayela eSt John umdikoni uthi phuma uphele la. Ngesonto mhla ka12 kuMeyi ekuseni waShumayela eSt Jude bathi ungaphinda ubuye. Mhla ka19 kuMeyi ngesonto ekuseni washumayela kwelinye isonto umdikoni wabiza imhlangano okhethekile bathi angaphinda abuye. Ngesonto ntambama mhla ka19 Meyi washumayela emgaqweni waxoshwa nakhona. Ngesonto ekuseni mhla ka26 Meyi washumayela emadlelweni waxoshwa inkunzi yenkomo eyayiqhumisa isikhathi eshumayela. Usexoshwe na inkunzi yenkomo. Ngesonto ekuseni mhla ka2 kuJuni washumayela enqenqemeni lwedolobha waxoshwa emgaqweni omkhulu. Ngalo losuku mhla ka2 Juni ngesonto ntambama washumayela ebaleni kwafika izinkumbi zabantu abazi10,000 zamlalela. Kunjani? Kungani? Ngoba wanquma ukuthi ngizoqhubeka ngishumayele akekho ozongithulisa. Ngeke ngivala umlomo. Uyazi ukuthini? Ukuphikelela. iBhayibheli likhuluma kakhulu ngokuphikelela.
Ngithemba ukuthi kusho kwehlula uSathane. Uhlelo olulandelayo lukhokhelwe abangani nebandla likaJoyce Meyer.